Ngiyayizwa nami leyo ukuthi isilo sakwaZulu naso siyayipropose ukuthi lisuke igama elithi Natal egameni elithi KwaZulu Natal. Ngenxa yokuthi lafakeka-ke ngey'khathi zencindezelo. Ake nginibuze-ke bantu bakwaZulu Natal. Ubandlululo lolu luqale nini? Incindezelo iqale nini? Ngoba kubili lokhu. Khona ubandlululo, khona incindezelo. Ungayifanisi lento ayifani. Uzothi mawuhlehla nalomlando lo esesifuna ukuwulandela kanti bewungcono usuyekile. Uthola ukuthi lento ekuthiwa incindezelo, oppression, ibile khona kuthina sabantu abamnyama. Ngisho kwakhiwa lo mbuso wakwaZulu kwacindezelwa abanye ababenembuso yabo benezilo zabo. Kwaliwa. Kwachitheka igazi kwakhiwa iZulu Kingdom. Amanye ama-kingdom ashabalala phela. Amanye angene ezivumelanweni achema nesilo uShaka. Kwakhiwa iZulu Kingdom. Okay? Now, uyabona ukuthi incindezelo ayifikanga nabamhlophe. Uma mina ngizothi ngumthuyi bese ngiyakhonjwa kuthiwe indoda unathi or awukho nathi. Mawungekho nathi malapha kude uyisitha siza kuwe. Ingakho abanye babaleka bashona koBulawayo koZimbabwe, abanye bashona koSwaziland, abanye babaleka baze bayofika eAst Africa koTanzania. Ngqaba abantu ababaleka. Kwakudlalwa yini? Now siyafuna yini ukuhlehla nalomlando ukuthi size sibe iKwaZulu Natal nje kwenzakalana? Siyafuna yini ukulungisa izinto zepast na? Uma abe siususa uNatal sizohlehla yini siyofika kuma kingdoms ukuthi nanka ama kingdoms ayekade ekhona ephila enezilo, kukhona nesilo sakwaZulu. Kwakubanjisenwe kanje. Laba bacindezelwa, laba bangena ngesivumelwano ukuthi cha asibe nekingdom eyi1. Yabona zozo abantu abamnyama ke la bethi no i-division asiyifuni. Yabona nje umsangano nje siuZulu thina. Ube kanjani uZulu wena ube owakamthetho? Ube kanjani uZulu ube owakamthetho? Ngiyabuza lo mbuzo nje.